Bangcwelise ngeqiniso. Izwi lakho liyiqiniso. Njengalokhu wangithumela ezweni, nami ngibathumela ezweni. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo. Verse 22. Nenkazimulo ngiphe yona ngiphe bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye mina kubona nawe kumina ukuba bapheleliswe ebunyeni ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile wabathanda njengalokhu ungithandile. uKristu inkosi, uKristu inkosi. uJesu ukhuluma ngobunye, uJesu ukhuluma ngokuthandana, uJesu ukhuluma ngokunakelelana. Uthi baba benze babe munye njengokuba baba mina nawe simunye, njengoba mina nawe baba siyinto eyodwa simunye. Athi uJesu kwenye